kufanele ngilalile nomuntu wesimame ngikhani kuzoba ne-miscarriage ngiyothi nje siphila kanjalo iyona inkinga leyo ke ngibhekene nayo futhi lo okhulumekane wakaNtsele ngisuka ngala ngokuhlala ngilapha ngibhalele kulolu hlelo for ukuthi ngisizakale sengihambe inyanga kakhulu mangithi ngiyahlola kutholakala ukuthi no why catshwa ngenhlanga and lezi inhlanga ziyangihlupha ngoba mangithi ngiyaya kubantu kuthiwa angeke uthole ngane ngeke uzube nawo umuzi lezi inhlanga owacaba ngazo zi-powerful kakhulu so kunzima that's why ngize ngabhalela kulolu hlelo for ukuthi ngisizakale makukhona umuntu ongangisiza Bhuti omdala uyaphila? Ngiyaphila bhuti kunjani? No ngiyaphila nami ngiyabonga nje ukuthi usibhalele ekhaya ngithanda kakhulu bevele clear wafana inamba yakho ave behlupha abantu abangayifaka inamba zawo ugcina umuntu ungazi uzomthola kanjani ke manje Yes inkinga yakho ke abantu abazoyithanda noma inkinga kuwena kakhulu abantu besilisa le video le ngicela bazoyithanda kakhulu ngoba nami ngibe nayo interest kodwa ngabe ngathi hey sengifunde kakhulu empilweni izinto zenze usithathe usibeke uqale kanjani uzofika kule nkinga onayo okay lo okhuluma naye ukhulekana usuka ngala ngokuhlala ngihlala la okay inkinga engibhekene nayo njengoba ngize ngabhalela uhlelo lwenu nginenkinga yabantu besimame ngathina angidlulwa isigidi kahle kahle nakumina sekubhlunga kusavuma wonke umuntu engihlangana naye ngithola sengishela ngiyaqonywa ngishathi uyintombi ivunyiwe emphakathini oyendaweni oyelokishini kodwa definitely lo ntombi ekehlala ngangiqoma manje ngaya kuyona nje hayi noma kanjani isuka izongiqoma ngifuna ukuthatha manje ngifuna ukuganwa ngifuna ukuba nonkosikazi ngifuna ukwakha umuzi yini le yenza wena kuzo zonke izintombi ohlangana nazo zingakwazi ukuthi kuhluleke ukuqoma mfethu ngamafuphi ngokukhula kwami sakhula endaweni sizinsizwa nje kunayo ngathini ama competition yokuthi ngifuna ukuba nezintombi ezidlule zakho ngifuna ukuprovela ukuthi mina ingane kwasibanibani ngeke izingihlule so ngayithola ngikulo nkinga nami ukuthi mangithi ngiyashela ngiyabona ontanga bayashela bayaqonywa and kimi nayi lutho akwenzeki lutho ngathi mangikhuluma with one of my uncle wasenginikeza icebo athi hayi mshana mina kule nkinga obhekene nayo ngingakusiza uma uqhamuka usizo ke olumane liqhamuke nje kalula nobani ngeke ahlala ngalithathe lolo usizo nangempela wangicebisa ukuthi kufanele ngenze njani ngakwenza ngwakufanele ngikwenze lokho kungixakayo namhlanje okwenza ukuthi ngize ngibhalele kulolu hlelo le umuntu obukayo njengamanje uzoba interested ekuthenini kahle kahle lo bhuti lo yini le ayenza ngenzela ukuthi lelo sisho ukuze abanye bayi-avoid abangazi ngayo abanye abawaziyo ngayo ba-confirm ukuthi cha into nje mina ngeke ngizwe ngayo bhuti ekukhulumeni iqiniso ngaye enyangeni inyanga yanginika lo muthi yanginikeza wona yasiyangichazela ukuthi usebenza kanjani ngoba yafika yanginikeza umuthi yathi kodwa lo kuyofanele uvuselele ngokuhamba kwesikhathi makungathiwa lo muntu umthande ngempela makungukuthi usefuna ukukushiya lo muntu usu-expire kuwena iyokushiya lo ntombi and ngeke isaphinde ibuye kuwena kwase nginikeza enye option wathi angangisiza ngawo oka for life ukuthi kube khona ingcabo azongicaba ilo muthi for life mangishela nje noma kanjani wase yangitshela ukuthi ngiyosebenzisa kanjani wanginikeza ukugeza na yonke ukuthi ngigqume ngenze yonke into ngiclean before ngicabe ngalo engicaba ngawo
lo muthi owanginikeza wona for ukuthi ngigeze ngiqhuma ngenze yonke le mfisho eyenziwayo wangitshela ukuthi no uzothatha for 3 days ukuthi ngiclean angilali nomuntu wesimame angenzi nje into engcolile ukuze ngithi mase ngifaka lezi ingcabe emzimbeni zingithole ngiclean nangebala ngakwenza lokho ke waphela u3 days ngacaba ekugcabeni kwami ayi ngase ngithi mangithi ayi yonke into silula nale intombi okwakozwe emphakathini ukuthi wayithola wena nje kwasi yonke into yasilula kwase kwaziwa ukuthi umfokansele akadlulwa isigeti ngisho ngathi intombi iyitshitshi wena uzoyishaya wena ngisho ngathiwa itshitshi kanjani sihlule abantu abanjani kwakwazi ukuthi mase kufike mina definitely lo ntombi ngizoyithola nangingazi ukuthi ngifake enkingeni ngoba makuthi qhamuka intombi angifuni ngisho kwakushela ngoba vela ngisakuthanda but lento izoki ilume incinzi ingcaba lezi and all those stuff noma kanjani kufanele ngiye kulo ntombi kufanele ngiyishele unazo nengane ngazi manje ingane nginazo kunengane ezu3 okay ingane nginazo zu3 intombi ngeke ngiyibale mfowethu inqwaba kwazona ingane enginazo ngithi ngiyabonga ngoba ngazithola before kwenzeke yonke le mfisho eyenzakalayo okay usunentombi engawo na umithi isihlobo manje so uma ngithi ngiyamithisa isikhashanyana ngothi ngiyezwa umsekonakela iyona inkinga esengibhekene nayo leyo ngoba ngifuna ukwakhumuza manje omoya kumelaphi ndabuko ucheck ngenkinga obhekana nayo manje uthi dalwa elengcabo lezo Wi-Fi abantu esengibahambile mfethu inqwaba mangifika kuyena ungitshela into efanayo athi uyakhumbula ukuthi wena wenza ukuthi and angeke uzuthole ingane since wathatha lento wayithathayo ngoba lento singathini mangayichaza isiyafana isithwalo sentombi ziningi ithwalo ngokuhlukahlukana kwazo kodwa lokhu engakwenza mina ngangazi ukuthi ngifake enkingeni ngoba manje sokufana nokuthini isithwalo ngoba akufanele kuphele iviki ayifanele ngilale nentombi intsha itshitshi njani fanele ngilale nayo fanele ngiyitholile isiyaluma lento and now yakukhathaza kahle kakhulu sengikhathele kahle sengikhathele ngiyazi ukuthi insizwa ebuka le video le zizoyifisa lento le nazo ngoba ifuna ukuqopha imlando ngakubo ngibadusho nama competition akhulaze emakhaya ama competition maningi nasema university athi umuntu mina ngifuna ukuhlula intombi ethile lento ubungozi mase ngiyibuka kumantombazane ngoba it is advantage ukuthi umfana mekushare ngisho umthanda kangakanani ngifuna umqoma nje ingozi kakhulu ngoba abantu besimame nabo napha besenkingeni through me because ukuphuphumelwa isisu umuntu wesimame akuyona into right and not ukuthi wena umuntu wesimame osuku nenkinga umuntu osuke nenkinga it's me yabo shuthi lento yakho if soyibeka ngesithwalo sosi idla zona lezi ngane ngiyacaca ukuthi isurvivor ngazo lezi ngane esiphuphumayo manje uzoba kanjani okay ngaqhubeka ngoba phela ngathini ayikho into engathi okay kufanele ngihlabele ukuthi this and that so yona ihlabela ngokwawo ukuthi umuntu engithandane naye abe ne miscarriage aluze ingane obvious iyona esuka idlile futhi ngakho ingcabo umuntu omazana umonqabo ukuyishare noma uyibona kodwa uyibamba ingcawo zilume zikuphoqa ukuthi uyishare suke yona ifuna ukusebenza yona esuke iyazi ukuthi ifuna ukusebenza isuke ifuna igazi lengane makungukuthi ngiyashela angifuni ukushela ngoba angisafuni uyabona into uma usuyenza usubona cha lento engiyenzayo kahle angiyithandi ilento eyenzakalayo zizoluma ngeke kubhlungu ukuhlushwa yinto eziwo wena wedwa abantu abangayibona obviously wena ungabaleki bese ushelile into miqoma kodwa mase fanele ukuvashele ukwenze sure ukuthi uyabaleka ungavashela umuntu ukuze ugcine ungalalanga nabantu sometimes I do that sometimes ngoba lento esuke ifuna lento eyifunayo
Ngiyaphoqa uzwe ukuthi cha awusekho right emoyeni. Akusekho right emoyeni, even sometimes physical, because this thing it itching iyaluma ayikancane. Iyakudrive ikise la efuna ukuthi yona iye khona, because angithi ekugcineni iyayifuna legazi lengane. Kufanele ngilalile nomuntu wesimame ngikhani kuzoba ne miscarriage. Ngiyothi nje isiphila kanjalo. Iyona inkinga leyo ke ngibhekene nayo, futhi sekunzima manje okwenza ukuthi ngize ngibhalele uhlelo lweni. Sekunzima kakhulu. Okay. Ijulile ke le ndaba, ngicabanga ukuthi abantu abafanele abayilungise abantu abadila nazo izilwane. Noma abantu abakazi ukuhlola. Kunobaba eMaritzburg uthi ukhathazile ohlola ngendlela esimanga ohlahlayo, but angeke ngithi ngiqinisekise ukuthi uyena ngakusiza, but baphinde bakhona futhi abafana nomnguni eMthwalume no Dr. 2+2 omhlaba lengane, abantu abadila nazo izilwane ngoba ngicabanga ukuthi ilento leyo wacabanga ngayo izilwane. Ya nami mangibona manje ngiyangicacela ukuthi kahle kahle ngangicwaba ngelwane. Into eyangena ke mina zilwane. So if isaswa manje sikhuluma nomuntu obuka le video lo omfana oweposition yakho owecompetition yentombi oweposition ukuthi azithatha lezi zinqawe lezo, ngathini yena? Mina advice yami engayinikeza intsha or abantu abasekuyi age yami or abasengaphansi kwami ngoba ngayenza lento ngangisemncane ngokungazi. So iadvice yami ngathi angaze aqale ngisho ukuyicabanga ngoba ma eseqale serious ngokwe life esengangami. Usefuna unkosikazi, ufuna ukuba nomuzi, ufuna izingane, ngeke. Ade futhi asikho isidingo soba nentombi eziningi. Le game yentombi iyayimosha imali. Yabona uma ungakazi ukubona kukuhle, kodwa masuwazi ukuba nentombi eziningi akusizi. Uend up usebenza ungazi ukuthi usebenzelana ngoba if unentombi engaphezulu kwentombi eziyisikhombisa, eziwu10 eziwu11, each and every day nale ifuna into yayo, ifuna ukuthi ulale nayo, this and that and all those stuff. How much you have to spend or you spend, how much you spending ngenyanga? Ufuna imali ukugibela, fanele umgibeze. If akezi yena fanele kuye wena. Fanele kuye wena. Omunye mana idatha. Omunye mana fanele nikhiphane phela manje. Kufanele kukhishwane omunye uphila impilo eright engaphezulu kweyakho, ngeke ukuthi uma umkhipha umise noma ngabe kuyiphi restaurant engaphansanyana, cha. Uyothi uma umkhipha kufanele umkhiphe endaweni eright. Omunye uye driver fanele umfakele petrol. Akaze kufike la ukhona uba noshuka mama nomuntu omdala nje kuvele into le ifuna ukushayela umuntu omdala manje. Bakhona. Bashadile kodwa bezwa wena. Bakhona mfethu bashadile, omunye owaze wakhuluma indaba zokuthi ucabanga ngisho ukuhlukanisa nomyeni wakhe and all those stuff. Ngoba into engiyicabangayo lo muntu kufana nokuthi usuke engasathandani nami, usuke esathandana nalento engagcetshwa ngayo engingayazi engihluphayo. Futhi kahle lento ngagcina ikufaka ekufeni ngoba phela mangabe ethola umkhwenyana ngale angafuna nje ukudubula. Ithuna vele lisuke seliseduze kakhulu mfethu, angaqambi nje manje ithuna liseduze kakhulu ngoba bakhona oshuka mama, khona abantu ubona ukuthi umama lo uphuma emzini ophilayo oright ethi noma exoxa ngomyeni wakhe uyabona ukuthi indlaveni kungenzeka noma ngabe yini ma kungathiwa uyayithola lento. Mina ngisenkingeni eroundini ama-out athini wena yonke intombi ohlangana nawe iyaqonywa ngoba phela umuntu oqonywa kakhulu eroundini abantu bagcina sebemzonda. Yabona mfethu kunabantu abangangifuni ngisho ukungibona la ngikhona ngoba bathi mangiqhamuka kube namagama aziswana abazowasho nangu lo osithathele intombi yethu. Bakhuluma amagama amangaka and all those stuff. Njoba ngisho nje eroundini uend up usungumuntu omubi kubantu besilisa, uyoba muhle kubantu besimame ngoba mawuqhamuka babona igeza lensizwa. Fana nezinsizwa eziphalaza ngolosilina. Ngiyanikhuza weinsizwa. Cha asivale le video lena angeke ngisho part 2 years anytime soon, kodwa egcina usuku ufana sambe sithole indlela olusikazakala ngayo and sibuye sibantu batshele ukuze abanenkinga efanayo nabo bakwazi ukuthi basizakale ngoba bethe inkinga efana lezi ikhona umhlaba wonke.
kakhulu angeke ngisho ukuthi lento isemakhaya kuphela isemadolobheni all over emadolobheni sokuyafana nasemakhaya. Hey, hayi cha asibonge, angithi nje till next time, stay blessed.